Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. Hey, baf. Ya bumbuzile mfethu. Sho mfethu. Ya, uthini mfethu? Mfethu. Uyayibona le mali leya mali. Oh ya mfethu ngiyayibona mfethu. Siyadinga manje isikhathi singakadliwa yini nje. Sayidinga. Siyadinga. Oh, mfethu, uthe nje sisebenzisa ngoJanuary le mali. Baba, kasajana kafikho manje. Kanjani manje? Siyadinga le mali. Serious. Ngizokudlala wena. Cela ukudlala wena. Imali yaJanuary la mfethu abantu sebethe kanje manje maphapha. Mfethu. Siyadinga le mali. Yabo bhuti wami lo khona manje. Sifuna kufika. Lo vashini. Siyazi thina sibulale time. Ima. Siyazi. Maze kanjani? Ngoba phela ngithe into le kumele kube phansi kwami nawe. Hayi le nto usungitshela yona. Uyakhumbula ngizokhuluma nawe efonini. Wathi ngizike ngithulele mina. Angathi ethuleleke nami. Mina nami ngihamba yithi amshiyelele vele kwathi akufekile. Wena Mfethu bonayo mfethu abonayo. utheni imali bese ngayilate. Sengxakini ke manje. Yo baba, utheni imali bese ngayilate baba? Oh. Uthe ufuna 50%. 50%. Hawu Dakiwe. Akayena mfana. Usibulala tongo. Awulani manje. Wolani. Mina ngifeba manje. Manje bona sengathi ngikuhlambala umntwana. Oh, sengakhumbula. Lona. Wena uthi ukhuluma nawe. Uselula wakho uzimtshela ngendaba. Uyathanda. Nambulana lithawa leli building. Istik, left, isibona ma. Wakanjani lo Themani? Ingane lena. Tshela mina ikhata. Ngizop Asi, emithe ngayiphele manje. Le mali eyami yonke. Wena ufusa kubalini ayikho. Usonzani? Uzowenzani? Usonzani? Konto zani? Konto zani? Yebaba. Konto zani? Bazongishaya. Unukushaya. Baba, Sinesandla wena. singahlole into le. Athi mina ngabulala i-timer. Ngashilo lo muntu lo. Cha ngehlule lo muntu.